kubalulekile ukuvela ngoba kuneqiniso abantu abangathandi ukulifeyisa neqiniso abantu abangakwazi ukulimela elithi sisesikhathini la khona sithi uMaskandi ula ukhona khona ngenxa yesupport yethu okanye uMaskandi ushintsho waba kuleli izinga ngesikhathi sethu. Sisuke sikusho lokho masuke sikhuluma ngobuhle bawo. Asiphinde ke futhi bafowethu sikuvikele ukuthi kungathi uMaskandi wafa ngesikhathi sethu. Asiphinde sikuvikele ukuthi kuMaskandi kuthiwe lesikhathi wafa ngaso uMaskandi isikhathi sethu futhi kube futhi khona lapho kunomlando othi uMaskandi uchume ngalendlela nje uchumiswa isupport yangalesikhathi sethu. Ngilana nje bafowethu sengike ngathi ukuhamba ke endaweni eziningi cha ngabona abafowethu ukuthi ukucabanga kwabantu kwehlukene nokuphawula kwabantu kwehlukene ngeindlela eziningi ezahlukahlukene. Ngizodlulisa nje ukubonga la ingane zakwethu okukhulu indlela enikhombisile bafowethu nendlela enikhombise impatho kimi ngayo nendlela enikhombise ukungamukela ngayo. Bengisemcimbini wegcokamelisha obulapha eMdletsheni mhla ka4 ube kumgqibelo. Ngalokho ngishilo ke nala ku live ngithi mina ngizoya lapha indlela mayikhona ngumuntu ongenayo kwimoto kodwa bengilokhu ngithi mangithonto ukuhamba nje ngizohamba. Bebesho abantu okuhlukahlukene ukuthi ungayi mfowethu uzolinyazwa laba abantu bengakulimaza lalithi elami akekho mina umlandeli kaMaskandi ongangigwaza nongangidubula nongangibulala engibuyela ukuthi ngisemcimbini. Yebo bakhona labo beyinhliziyo ezigobile ababili abathathu engeke ngathanda ukuthi ngize ngiveze mhlawumbe ngoba makhamba kanje mhlawumbe ngagcina ngize ngiveze ubunye bobufakazi ukuthi imapha ama phone calls enginawo asuke ethreatenisha impilo yami sometimes ngokudefenda igama lendlamleze nasuke ekhona bangisuke ngiphusha iqhawe lami. Kodwa ke akuyonto engeke ngiyithathe serious ngiyaye ngithi umuntu uma ezoyenza into akabe sakuyalezela uvela afike kuwe ngqo afika yenza akabe lokho ethumezele. So ke cha bafowethu ngithi angibonge lapha kobhuti abadala engifike ngahlangana nabo lapha engifike ngababona ikakhulukazi ngoba lesikhathi ngifika ngingena abantu abaningi bebengixwayile ngoba bengifaka iskipa seqhawe lami. Abantu abaningi emqondweni banokuthi umuntu uma ngendlela engifike ngayo bengizoxova bengizodlova okanye bengizoshutha ngizocinga amaphutha ngizocinga engizobuya ngizophusha ngayo icontent. Anginayo icontent ngebhadi ngingenayo icontent nje angikhuliswanga ke ngalento yokuthi mina uyayiphuma ekhaya kini uye emzini womuntu ufika ubona amaphela asemzini yabantu nezimpukane zakhona eindiza igceke lonke nezimbungulu zakhona ebese ujika wena ubuyele emuva ekhaya kini noma ubuyele emphakathini usuyoxoxa ngezimbungulu nangamazeze owafica emzini womuntu. Akwenziwa kanjalo. Uma usuke uphumekini waya emzini womuntu unaka leso sizathu osukuze ngaso okunye nokunye kuyekele ifamily yakhona iyona esuke izobhekana nakho njengezibi zegceke labo hayi lakho noma hayi lakini. So ngiyabonga bafowethu kobhuti omdala uMavundla ngeke ngakhuluma ngaye ngibamba live kulezi ayinsukwana ezidlule. Cha ngiyabonga bafowethu kobhuti abadala uMavundla bangamukele kakhulu lapha ngenkulu inhlonipho. Ngiyabonga nje kakhulu ubhuti omdala siyafunda nathi kini siyalandela ngemuva. Ngibonga nje ungamukela kube kuhle ngale yandlela. Ngibonge uPapa G indlela abafowethu abangemukele ngayo uPapa G. Ngibonge omfana phetheni lapha uMpoka Zulu. Ngibonge nje nalo ichuno bafowethu angilibonge ichuno ngoba nalo kuthe makwenzeka lathi mbizeni umhla ka1 ezela noma ngigcine ngingafikanga ke kulo kodwa ke likhomba ukuthi alibanga nenkinga ukuthi umhla ka1 nangu lithi thiwa kezwakala ukuthi ukhona. Ngibonge kakhulu bafowethu nakobhuti umzimba ukhalimali uMpoka Dlamini obhuti engibaficile lapha abafike nje bangamukela ngendlela ebini enhlonipho nje kakhulu. Onqoboka bafowethu niyamazi unqoboka phansi olundi. Ngiyabonga kakhulu konqoboka bafowethu insizwe engiyificile lapha unqoboka ke insizwa vele nje eyiRed Nation elandela ngaphesheya kodwa nje lapha akaze kube khona lokho ukuthi mhlawumbe
nangu lo mhla ka1 nangu lo mhla ka1 this nangu lo mhla ka1 that. Ngiphinde ngibonga kakhulu la kumkhulu bafowethu umkhulu 3 second angibonga kakhulu kumkhulu amazwi engawanikezwa umkhulu bafowethu lapha yana angikhuthaza nami angenza ngabona ukuthi akukho lapha engisabhede khona okanye akukho okubhedayo engikwenzayo. Siyazi ukuthi umkhulu 3 second umuntu odume kakhulu ngokuthi akayithandi into enodlame, akayithandi into esuke izolimazisa abantu, akayithandi into esuke izokwenza abantu bengezwani. Ngiwabonga nje kakhulu amazwi kamkhulu bafowethu angikhuthaza nawo kakhulu ngendlela eyisimanga. Nakuzo kuyinsizwa nje ezazikhona lapha ngokwehlukahlukana ebese kakhulu bafowethu ngizobonga kinina abalandeli ababekhona kuloya mcimbi engikholwa ukuthi futhi abalandeli ababekhona kakhulu abawo lensizwa kaManqele. Before ngifika ke kini ekubongeni ake ngisho le ukuthi ukuncofana bafowethu nokungcweka nokujovana angeke sithi siyakuyeka noma sithi kuyaphela ngoba kuyenye yemgogodla yokuthi amaqhawethu ebe lapha khona, kuyenye yomgogodla ukuthi amaqhawethu ekwazi ukuthi ebe wondaba mlonyeni, kuyenye yemgogodla amaqhawethu ahleze esematheni. Kepha bafowethu into engekho yinhle lento esingayithanda thandi ilento yokuthi sigcine bafowethu sesithembisana ukulimazana, sigcine sesikhiphelana izikhali, sigcine sesiphazamisana nje indlela yokuphila, sigcine sesingakwazi ukuthi uma uhamba esitolo ukhululeke, uma uhamba estradini. Mina ngibuye ngisebenze ngekhumbi okusho ukuthi impilo yami isuke isobala kakhulu, impilo yami isuke i-exposed kunoma imuphi umuntu ongangilimaza ngoba engilimazela ukuthi waye kadezwe ngithini ngeqhawe lakhe. So ke into esizama ukuyilungisa bafowethu ileyo ukuthi asingcweke ingane zakwethu, ukujovana into ekhona kodwa sigweme leyo ukuthi uzugcine usuthuka iartist wena umlandeli uzube personal kwiartist. Ileyo bafowethu into esikhuluma esilwa nayo nesikhuluma nje ngayo eyodwa. Kodwa ke ake ngibonge bafowethu ukuthi ngiqhamuka lapha ngigitshezwa estage ngathi manginibingelela bafowethu na responda ngendlela enhle, na responda ngendlela bafowethu epositive, na responda nangenhlonipho bafowethu nangihlonipha. Ngiyathobeka nje kakhulu kulokho, ngiyabonga. Asizwani impela futhi asibone impela abangani futhi ngeke sibe yibo mina abangani nani, kodwa ke nje enakwenza bafowethu ngeke ngingakuncomi mina makukuhle. Ngibonge nje naseyimpisini engacabanganga ukuthimisela ikani ngoba ikani yalithimisela too much. Kodwa nje ngalesikhathi ngiyilapha na estage anikaze ngicabanga ukuthimisela ikani. Ayikho futhi neyodwa eyafaka lowo mqondo ukuthi akuthimiselwe ikani. Nangu lo mhla wana sithimisela ikani. Ngithi ngikubonge nje ilokho kubambisana ke bafowethu, lokho kuphilelana esikufisayo ukube kuthiwa ngempela kulomculo kaMaskandi kuyenzeka. So nje ngingeve bafowethu nganikhumbula nonke ngokwehlukahlukana kwenu, mhlambe ngibonge angibonge nawe le ndodo uMagolide bafowethu Sibungo biyona yangiphi inyawo ezilula zokuthi ngikwazi ukuthi ngihambe ngifike lapha cishe ngaze ngakhohlwa. Kumele ngibonge impela kakhulu kuSibuba bafowethu uMagolide nabafowabo okuyibona abangilandela endlini engihlala khona bathi asihambeni mfowethu siye emcimbini. Ngiyabonga nje kakhulu ingane zakwethu. Ngithi nje bengizoveza lokho bafowethu ukuthi asibe moya munye ingane zakwethu, kodwa ke lokho kungasho ukuthi singabangani futhi kungasho ukuthi sizoba amadlela ndawonye. Kepha nje asiqonde bafowethu igame esuke siyidlala ayingagcini isiba negazi, ayingagcini isiba nezimpi, ayingagcini isiba namagamaziswane, ayingagcini sifaka imindeni, ayingagcini uyabona. Akube nje yithi nobudlalo obunsizwa sijovane sincofane masihlangana sihlekane kudlule nomunye abhekele nomunye abhekele. Sicabanga ukuthi leyo bafowethu into okuyiyona esiyifisayo, okunye nokunye bafowethu akubalekile kakhulu.